Jobo ngamanyala, Mthobisi Sithole ngamanyala. Sifike ebiza imali salwa lapha silungisa isimo, wena ubungekho awuhlule ukufonela uma wakho ukuthi afike esangweni nenkukhu. Akho itoro lapha umuntu ngiqala ukulamba kangaka empilweni yami, ngifast sengathi mfethu ngisayoni esindi ukukhulekela. Hayi ngilimaleka kakhulu mfethu lapho wrong Mthobisi. Abantu abaningi abazintatheli nabantu abaningi abangama-artist uyalinka kubona. Mthobisi ngabe wrong ngempela. Uma ungathatha isifundo manje, uma ungahambe uyolungisa izinto noma bangazidalwa ekhaya konyoko uyilungise leyo nto, noma ngabe bangazidalwa kogogo kini noma uyingane offside, konke lokhu kufanele ukubheke Mthobisi ngoba i-wrong ngempela lento oyenzile. Njengamanje we are facing the crisis educational system, and you are most educated journalist here in KZN. Okufuza ngabe wena i-experience yakho ne-education yakho uyisebenzisa positively, kodwa you are not doing that, and I'm so sad about what you are doing, and I'm so disappointed. Akaze ngilambe kanje empilweni yami mina. Namanje nje sabanga isigebengu saphunyuka, esafika thina salwa awukho, kodwa wena ngomhla ka-24 ku-September uzobe ususibiza, usibizela isiphi senzeni.